Udokotela uMpheni Ngcobo, owaziwa kakhulu ngelika Aunty Mpheni, useneminyaka engama-73 eyintombi nto. Uthi ukuzigcina eyintombi nto kwaba isinqumo asithatha emva kokuba esedlule kuzo zonke izigaba umuntu wesifazane osakhula adlula kuzo. Khuleni kwami behlolwa lekhaya esizweni senkosi yethu njalo nje sihlolo kudlula inyanga ezintathu sihlolwe. Kwahamba kwakhona ukuthi ngifike nami ekudaleni ngibe intombi ngithande khona umbhemu kaDlamini engambekisa waze kwabe siyaganana-ke naye uyangicela uyalobola. Kwahamba kwakhona la ngingaboni ngasolinye khona kwanento ayenze engayithandanga. Meyenzile lento engayithandanga angizange ngiyale nale ukuthi ngithi ngizole ngibuza nakwabanje ngenze njani ngabe senjengamane ngahlukana nento okuthiwa uthando ngamala ngase ngikhetha ukuthi futhi ngiyanquma ukuthi ngeke ngiphinde ngithande. Emva kwalesi sinqumo udokotela uMpheni waqala inhlangano egqugquzela amantombazane ukuthi azigcine nokuthi-ke ikhona impilo ngaphandle komuntu wesilisa. Sengibatshela ngendaba yokuthi umuntu uziphatha kanjani, uyakwazi futhi ukuphila entombini ngale kothando. Kuyahambeka indlela ihambekayo. Kodwa futhi hayi ukuthi ngiyabanqamela ukuthi bathande, ngiyafisa bagane bona bashade. Udokotela uNgcobo waba ingxenye yezintombi ezazikhona khathi umkhosi womhlanga uvuselelwa ngo-1984. Uthi lukhulu uguquko olukhona emkhosini womhlanga wesikhathi samanje uma uqhathaniswa nowakudala. Ubuhle bomhlanga babula qala babunesiqiniseko ukuthi mawuphethe umhlanga wawuphathe ngathi uphethe nje angazi into oyiphathise kwezikhathi zamantungwa ulokhu ubheka nje ngoba umhlanga kwakade ukuthi akufuneki uphuke. Mawuphuka kusho ukuthi awuseyona intombi. Manje ongangokube ngisho uthatha kufuna ucophelele umhlanga mawuthatha. Ungavese uthathe nje uthatha umhlanga ophukile ngoba mhlambe wena awukaphuki sebezothi abantu osophukile. Manje ingane seziphukela umhlanga ngesikhathi sakuqala-ke wawuthi mawuphuka umhlanga bakuthatha omama bathi lahla phasi baphinde emuva awuseyena uphatha umhlanga. Bayathulela manje omama ngoba basaba ukuthi bazozondwa. Umhlanga khona enye intombi yathi uphethe wavese wahlukana phakathi. Yawuphatha ngala nangala. Bathi omama aha ubuyaphi ngoba vese usuhlukene phakathi. Bayisusa ayizange eqhubeka iziyofika esikolweni phezulu esilweni. Kukhona enye yathi uphethe wavutha umhlanga. Izimangaliso zomhlanga-ke lezo esisuke sezikuchaza ubuwena ukuthi ubani. Ngenxa yamagalelo akhe nokuzigcina eyintombi nto aze abe kule minyaka, uNgcobo wahlonishwa ngeziqu zobudokotela isikhungo i-United Christ Bible Institute. Izintombi ezihlolwa kanye naye zithi kuyinhlanhla ukuba nomuntu ababukela kuye oseduze. Saba nenhlanhla ngokuba nomuntu njengo-Aunty Mpheni owadela umshado ngathi ngoba efuna ukusifundisa ngokuyiphatha nangobuntombi nangayo yonke into. Ziningi imfundiso esiyifunda kanti. Emkhosini womhlanga ozobanjelwa esigodlweni saseNyokeni kwaNongoma kulonyaka kulindeleke izintombi ezicela ezinkulungwaneni ezingama-40. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguNozipho wakwaXaba ngibika ngokwamafunze eMgungundlovu KwaZulu Natal.